Lana-ke webhuti sasiqhuba khona njalo ukuxhaphaza iwadi, sixhaphazela impofana yethu, isinkwa sethu semihla ngemihla abafana bakithi. Uyabona ujezi number 22 kwi-Pirates nje ubungaqokwa ezinye zeyizathu lezi zokuthi ujezi number 22 kwi-Pirates ungaqokwa, kuhlonishwe uLeslie Manyathela. Inkabe yahambisa encane lena, isazokwenza likhulu ebholeni, potential yayo impela isazokwenza likhulu ebholeni, wawubona ukuthi isazogila imanga. Ingakho ne-leading goal scorer ithole i-award ebizwa ngeLeslie Manyathela Golden Boot makuphela isizini, ngoba hhayi yayizenza imanga le nkabi. Buka lana ibhabhadisa i-Chiefs, sayinika futhi wona amathathu lawo futhi, i-3 mabone bafana bakithi, isandulela. Labantu sibaxhaphazile kakhulu, sibabulele labantu ngenduku. Iwadi kudala kasisixhaphaza. Laphana eNaturena bayalazi udaba. This was the best Kaizer Chiefs and this was the best Orlando Pirates. And kule mini kwacaca ngempela, kwahlukana inhloko nesixhanti ukuthi ubani ingane ubani ubaba. Umshini eTuchral wahlanya lana wasangana, mhlawumbe ingakho wafika washayisa ngeSuper Sports nje wajike waresigna on national TV. Hayi kodwa abafana bakithi ngiyabona-ke lana-ke sasiphethe iy'nkunzi, kwakusakhona no-OJ lana mfana kithi, kusakhona no-Tso, all-time leading goal scorer of Orlando Pirates bafana bakithi. Wangishayela elinye igoli leli eshaya isipili sokugcina lana, athi kwakungo-81 minutes, engihlabela ichipha angaze ayibone ubalula kuze kube namhlanje. One of the best goalkeepers South Africa's ever produced, Brian Baloyi. Kodwa akalibonanga elidlalayo ngalolu suku mfana kithi. Uyabona, mangikhuluma ngey'nkunzi mfana kithi, zeSoweto Derby, ngikhuluma ngoLeslie Manyathela, ngikhuluma ngoTso Vilakazi mfana kithi. Lana sasigxoba umfana, sasimxhaphaza umfana emini kabhabe ebuka abantu. Hhayi bafana bakithi, isibhaxu sase-Orlando, isibhaxu se-Orlando Pirates bafana bakithi kudala kwasebesithola labantu. Sekushoda ukuthi bevume nje nabo besho ukuthi hhayi siyavuma. Mina ngikhumbule laba bantu besiphethe egemini. Uyabona wonke amaSoweto Derby esengiwabukile, close to 50 amaSoweto Derby esengiwabukile. Mhlampe mathathu lapho labantu behlule khona nge-ball position. Mhlampe mabili lapha engingathi khona hayi cha babeyiphethe igame nakhona futhi angiboni kahle. Labantu sasibaxhaphaza size sigibele ibhola bebuka phambi kwabo. One of the best Kaizer Chiefs inoShabalala, inoLetsolonyane, oRakhale beyidalela beyigibelela ibhola, noQalinge beyigibelela ibhola mfana kithi. I-Orlando Pirates kudala kwasinda abafana, ibadla ngabafana abancane. Kudala kwasasigxoba ababhemi bafana bakithi, kade kwasasixhaphaza i-Chiefs singakhala nje isho ukuthi hayi nathi sikhona, kodwa kudala kwasasixhaphaza. Uyabona nje kusukela ngo-2000 kuya ngapha sixhaphaze kakhulu i-Chiefs bafana bakithi. Mhlampe yayisixhaphaza kusayi-apartheid, ingakabikho offside yona, kodwa angikhumbuli isixhaphaza nje. Isixhaphaza live nje impela, mhlampe le yagame ngo-2010 kuphele, take-home knockout engabe ngo-2011, but nje sixhaphaze kakhulu i-Chiefs bafana bakithi. Buka nje uVilakazi lana eyiqethukela nje, wacishwa shaya isefo esasiyobalwa emlandeni, sibhalwe phansi, siqoshwe phansi, kushiwo kuthiwa cha alikho-ke ele Derby lake labanje bafana. Awubuka uLeslie Manyathela mfana yethu ukuthi yini wayeyenza, awubuka uLeslie Manyathela ukuthi yini wayevunywe ngayo. Unumber 22 wethu mfana kithi, awubheke ukhipha uzomenzani awuzwe hayi ngiyakutshena mfana kithi, uqhuma umsipha lo phakathi kwelokhuza nelokhuza welokhuzana. Hayi ngiyakutshena mina, kudala kwasasigoca lento mani, kudala kwasasigoca lezi ngane zaseNaturena ey'hlukumezekile.
ingakho zinomsindo kanjena mfana kithi. Kudala kwasasigoca. There's nothing personal, it's just football bafana bakithi. UBrian Baloyi ngalolu suku lapho wadecide khona ukuthi cha ngelinye ilanga ngiyohamba ngiyodlala eSundowns ngoba ngiyabona ukuthi uxhashazwa kuningi lana ngcono uma ngingale ngiyobe ngingaxhashazwa phambi kwabantu abaningi kangaka. Bafana bakithi ngiyanitshela mina labantu laba sibabulele labantu laba ubheke nje mfana kithi. Awubuke nje ukuthi bafika icela embangezandla mfana silokhu singenile silokhu sihlaselile silokhu si-attack-ile ubheke nje. Hhayi wemfana kithi ngiyakutshela mina leli goli laTsoli leli nawe uyongivumela ukuthi hhayi is one of the best. Hhayi buka mfowethu ugoalkeeper uChipwa naye engayitshela ukuthi uzochipha Brian Baloyi bamshaya wavuma. Hhayi mfana uSteve Lekolea esanda kuphuca u-10 la kade nika u-10 wasebuye segqoka 110. Nakho kusanda kuphuma leya ngoma leyana nayikhumbula nani bafanele uMjomani wagcina sekhala ngayo. Awu madoda Tsovulakazi, my all-time leading goal scorer of Orlando Pirates. Hayi mfowethu i-legend lethu leli. Hayi futhi lisayimele lento lisalimele ibhakabhaka ubheke nje mfowethu inhle kanjani lento. Ubuka impatho eshawa kanjani ebhokisini kuthenwa nawo thwa fa netho ezokhala ngemuva Baloyi ejethini phezulu kanti lutho mfana kithi. Ngiyabona lana ingeke bafana bakithi. Seningaphika maniphika abafana bakithi. Kudala basasixhaphaza iwadi sixhaphaze kakhulu bafana bakithi. Ngeke nilunge bafana bakithi sazonigcoba. Nangonyaka ozayo iyeza leyo mpahla nilwazi udaba nami bafana bakithi. Hhayi wakhathala ngijima ngempela. UShimiso Krali wathetha wazwashelwa yizwi ngalolu suku. Wangakhulumeki sekuphela igame. Sixhaphaza nje wada u-OJ, the legendary OJ madoda. Hawu akenilunge bafana bakithi. The legendary Lewis hhayi bafana ngenilunge ngempela bafana. Ngenilunge kakhulu ngempela lana ngeke. Hhayi ngeke sasenzima kakhulu bafana.